ngaphandle komoya ingcwele impilo yokukholo ayikwazi ukuthi ingaphumelela ngoba wanibonisa isihoko lapho esihogweni abantu bebethotharishwa khona yes besisha abantu bathi mina ke amasiko angisawenzi hayi ukuthi abazonda angimzondi okubhlungu ukuthi baye bathathe ngathi abazonda kanti cha no ikholo lakhe luncane yebo ikholo lakhe luncane he doesn't know ukuthi Jesus Christ is there uthi mawungena enkingeni ngena nawe awungeni wedwa ke awungeni wedwa because now you are with him futhi nalenkinga wena oyibona inkulu kuJesu incane kabi isincane kabi. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angiqale ngokubulisa futhi ngwelcome umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu ngoba konke sikwenzayo sikwenza ngamandla akhe. Kubalekile ukuthi simwelcome abe khona futhi sibonge ubukhona bakhe. Namanje siyabonga nje ubukhona bakhe phakathi kwethu bese ngibulisa abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mangabe aqala ukuhlangana le channel ungasashintshi ungasayindawo la sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu ngiphinde ngibonge ngama comments ngama likes nangama subscribers ngiphinde ngibonge nakuma channel members enikwenzayo kuyasiza kakhulu kuyasiza nje engathi inkosi ngamgcina inibusise kukhona konke enikwenzayo ngelinye ilanga umvuzo wakho uyobonakala siyabonga kakhulu ke namhlanje angingedwa ubuyile umama wethu simthanda kakhulu umama Christina ukhona uphathe futhi imessage and ngizonicela nje ukuthi before ayiqala imessage mangena ama advert nenze kanjalo nje ubukele iadvert mangekho into kakhulu mayinde kakhulu it's fine ungabukela 3 minutes mhlawumbe uyikhathe kodwa nje uma ngabe ukuthi ayabukeleka hayi wabukele lama advert asiza kakhulu nawo ayasilekelela ekuthenini sikwazi ukuthi silokhu siqhubekile siye phambili kodwa ke ake welcome mama ngiyabonga ukwazile ukuphinda ubuye ufike ukungakhathali kwakho nje ulokhu ubuye uphindelela ngiyakurespecta kakhulu siyakwamkela. Ngiyabonga baba Mshabanga kakhulu ngibingelele bonke ababukeli igama likaJesu Kristu mfelo wami ngibonga noNkulunkulu wathe wangiphala ithuba lokuthi ngibe khona kule ndawo ngizokhona ukufakaza ngomsebenzi wakhe ufakazela abantwana bakhe ngezwi lakhe ngiyabonga kakhulu babalaleli. Hayi no siyabonga ngiyazi mawukhona uphethe indaba futhi ezimnandi ngendlela esimangaliso mina sengizovele nje ngiyekele kuwena ukuthi wena uyiqala indaba because wena nje obusukile nje endlini weza la uphethe message wena oyaziyo futhi message ufuna ukukopha nje ube in charge for leyo message. Okay yebo ngiyabonga bazalwane khumbula kwisikhathi esindlulileyo bengikhona lana ngeke ngakhuluma imessage ukuthi bengibuza besithi imessage yakho beyikhuluma ngokuthi in short ukuthi mzalwane uphethe ini ukuthi umunye nomunye umuntu ola emhlabeni uNkulunkulu unenjongo ngaye unepurpose ngaye nomunye umuntu okhona la emhlabeni so ukuthi omunye umzalwane injongo yakaNkulunkulu yakhe ithini injongo kaNkulunkulu ngaye lo muntu loyo bengisho njalo last time. This time ke ngize mina ngoqala ithi ngiphinde ngisho ukuthi angiyena umfundisi angiyeni evangelist angiyeni bishop angisilutho nje mina nje ngiyimessenger kaNkulunkulu phela angisilutho nje umuntu njengabantu bonke umntwana nje kaNkulunkulu othunyiwe ukuthi nje ngithumele imessage nje kubantu bakaNkulunkulu. Nesibopho njengomntwana kaNkulunkulu as a Christian ne-obligation ngoba ama-Christians wonke banama obligations abanawo ngesalvation le abanayo
ukusindiswa kwabo abasindiselwanga ukuthi bahlale banetheze bathi hayi cha mina sengisindisiwe sengemela ukuthi uJesu abuye bese ngihamba ngezulwini. No, ahambe kanjalo. Uma usindiswa wamkela uJesu njengenkosi nomsindisi, unomsebenzi ufana wenze, unesibopho onaso, kune assignment uNkulunkulu anayo ngawe. Ufanele uyenze to prove ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Lento oyitholile, le salvation oyitholile wena, umsebenzi wakho ukuthi mawugijime nayo uyotshela abanye abantu. Ungathi mina ngiyitholile bese uhlala phansi uthi all is well, uphelele wena. As long as mina ngiyitholile, it's fine. That is selfishness. Uthi ke izwi lenkosi lithi lapha ya ku Matthew 28 verse 19 lithi, go then to all peoples everywhere and make them my disciples, baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Bese lithi lapha ku verse 20 lithi, teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age. Lisho njalo lithi hambani, uthi sihambe umhlaba wonke jikelele. Siyoshumayela ivangeli. Siyokwenza labantu laba bangazani noJesu nokabangazani noNkulunkulu babe ngabafundi bakaJesu. Usho njalo uthi hambani nokwenza abantu abafundi bami. Laba abantu abangazani nami bakwazi ukwazana nami, babe ngabafundi bami njengoba nathi singabafundi bakhe. Now when we accept Jesus Christ as our Lord and Savior, sibe singena endleleni sigijima, singabafundi manje bakaJesu. So nathi ke asambe sokwenza abanye, usho njalo uthi masambe sokwenza abanye abantu abafundi bakhe. Sihambe sovuna isivuno esikhoyo. Kunesivuno kutshaliwe, kufuneka isivuno siyovuna. Laba bantu la ngaphandle bafuna ini? Bafune beze babuyele back to God. Umsebenzi wethu lo. Masisenza lo msebenzi lo sibafundise nokuthi balalele uNkulunkulu, benze imithetho kaNkulunkulu, balandele imithetho kaNkulunkulu. Uma sisenza lo msebenzi lo uzoba nathi. Masiloko senza lo uzoba nathi, lapho esihamba khona uzoba nathi. Asizusebenza sodwa. Sizowenza lo msebenzi lo sinaye. Senze lo msebenzi sinaye, singabantwana bakhe ngoba siholwa uye. Asizenzeli ukuthanda kwethu. Asifundisi imfundiso ezisuka emqondweni yethu. Sifundisa imfundiso ezisuka ezwini lakhe elingumlomo wakhe. Hayi basithatha izinto ezingezinye sifundisa abantu siba mislead. Ngoba masingaba misleader lana sikhuluma ngento engekho sezwini, sizokuthola umvuzo ukumisleader abantu bakhe. Oyiqiniso lelo. So umsebenzi lo efanele siwenze thina ukuthi sifundise abantu bakhe ngezwi. Abakude naye sibasondeze kuye. Ngokuba shumayeza ivangeli leli esilifumaneyo nathi. Singathomba shumayeza izinto zini, sishumayela ivangeli ukuthi uJesu, bantu bamkela uJesu ube inkosi nomsindisi wabo. Bakwazi ukuthi emveni koko babaptizwe ngamanzi. Mabeqeda ubhaptizwa ngamanzi bazobhaptizwa nangomoya engcwele, ngoba once umuntu amkela uJesu njengenkosi nomsindisi wakhe uzokwamkeliswa nomoya engcwele ngaphakathi kwakhe. Umoya engcwele lo ozothi umguide, uzomfundisa indlela yokuphila, endleleni indlela yokukholwa. Umfundisa indlela yokuphila, to teach them. Abese futhi umfundisi umoya engcwele uthi la ezwa khona ubuhlungu khona umuntu ethola ukuthi uthola ama tribulations, athola ubuhetheke emoyeni, umoya engcwele uzoba khona amduduze lo muntu loyo. Umoya engcwele uzoba khona ambonise uphambuka kwakhe, amcorrect la iphambuka khona. Umoya engcwele lo. Ngaphandle komoya engcwele impilo yokukholo ayikwazi ukuthi ingaphumelela, ngoba sigayidwa ngumoya engcwele. Umoya ongcwele. Thina funa sisebenze kanjalo. Izwi lenkosi ke lithi lapha ya
uJesu uyakhuluma manje la ku Revelations. Into eyenza ukuthi kakhulukazi besides nale into enye endikhuthazayo futhi ukuthi ngenze lo msebenzi lo ezonkulunkulu. Yep. To add to this obligation into endayi uJesu owangibonisa yona wanibonisa isihoko lapho esihogweni abantu bebethotharishwa khona. Yes. Besisha abantu khona lapho badla inyama zabo emlilweni ovutha ongapheli eternally ongapheli. Besisha bekhala bescreama kabhlungu khona lapho. Yiyo enye into endigcwalisele ukuthi maniqhubeke ndenze lo msebenzi kaNkulunkulu ngoba ngisho even my worst enemy ayingifiseli, not even my worst enemy ukuthi angalokotha nje agcine khona lapho. Yebo. Even my worst enemy angifuni nje ukuthi angawugcina khona nomuntu ngabe mhlawumbe ungenze ubuhlungu kangakanani emhlabeni kodwa I don't wish him or her ukuthi he could end up ekuleso sihoko leso engasibonayo. Leya ndawo ibhlungu leya ndawo. Ibhlungu moyicabanga nje uvula ukhala ingembisi because kubhlungu bobona abantu besha inyama bavuthwe inyama bese phinda futhi baphunde bathathe kwale inyama yabo bayidle because they are tortured spiritually, mentally they are tortured. Lapha yana akumnandanga lapha akumnandanga akumnandanga. That is why ufuneka every time sizama ukuthi simcele uNkulunkulu ukuthi asisize ukuthi kwiziphambeko zethu akwazi ukuthi asicorrect because isono asiyisono ukuthi mhlambi into enkulu engaka. Anything, even those white little lies. Uthi mhlambi ngithi ngisefonini ngithi mhlambi ngiyafona kuwe uthi ukuphi nendawo ngithi mina hayi ngisedrobhini kanti ngisiyasuka ekhaya. Angakafiki lapho ngiqamba amanga. Yebo. Amanga lawo those white little lies awafuneki ngoba it's a sin. Sin is a sin whether it's uyibona wena emahlweni wakho inkulu or incane, but the fact is it's a sin before God. It's a sin. It's a sin whatever little, it's a sin. Ngizwa kahle. So uJesu uthi ke lapha ku Revelations intenze ukuthi ngindezele kule ndaba ukuthi isihoko it's a painful place. Angifuni umuntu ozoya khona lapho. No Jesu ekhala nje akafuni ukuthi abantu bayisihogweni ethi isihoko akafuni because he died for us ukuthi singayi esihogweni. Yebo. He died for that is why ebiza ethi masibize bonke abantu mababuyele kuye. Bonke umhlaba wonke sikehambe umhlaba wonke abantu babuyele back to God because he doesn't want them ukuthi baye esihogweni ngoba uyazi isihoko ukuthi it's a place of torment. Akusindawo emnandi leyo. Akusindawo nje emnandi. Yebo. So that is why uJesu athi ke lapha ku Revelations 3. Yes. Revelation 3 verse 20. Uthi, listen, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, will come into his house, I will come into his house and eat with him, and he will eat with me. Yes. Uthi uJesu la lalela ngimi emnyango ngiyangqonqoza. Yebo. Umnyango lo thatha njengokuthi it's your willingness. Yes. It's a willingness to accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Akaphoqe umuntu uJesu. Yes. He's urging ukuthi la uJesu la ukuthi is urging every mankind ukuthi bonke bazale ngakusha. Yebo. Beze bazale spiritually and physically bazale kabusha bazale kwakusha bamkele umoya engcwele. Yes. Uthi umemnyango yangqonqoza. Uthi umuntu omvumelayo ovulayo umnyango uthi angene. Uzongena endlini yakhe angene ahlale naye adle naye adle naye no Jesu adle naye lo muntu lo. Umnyango it's a willingness.
yomuntu. Yes. Ukuthi uyathanda na, uyafuna na ukuthi ngingene. Yebo. That is the door. Ukuthi uyafuna na ukuthi ngene. Ingakho engqonqotha. Ingakho engqonqotha. Udependa ukuthi uyafuna na ukuthi angene. Yebo. That's a willingness ukuthi are you willing Yes. to open the door? Yes. Are you willing? The willingness. Yebo. Bese sithi ke uthi angene. Angene kuphi? Endlini yakho. Yes. Indlu yakho yini? It's your heart. Yebo. Kulesi simo indlu yakho it's your heart. Ukukhulunywa manje uyenza uyenza example. Ukhuluma ngendlu, ukhuluma ngomnyango nendlu. Umnyango it's your willingness ukuthi uyam accept ukuthi angangena endlini. Bese kuthi ihouse yakho is your heart. Yes. Uyafuna ukuthi angene endlini yakho. Yebo. Ahlale nawe, adle nawe. Uyafuna na? Oh. Yebo. Indaba emnandi kangaka. Uyafuna na? Mangabe uvula umnyango, that means you are willing. You are willing ukuthi makangene. Uyavuma ukuthi makangene. Akaziforced, akaphoqi umuntu uJesu. He's a gentleman. Yes. Njengoba gentleman nje in the physical, he's also a gentleman in the heart. Akaphoqi umuntu. Yes. Uyancenga, he's urging everybody, urging them ukuthi uyabakhuthaza ukuthi please ngivumeleni ukuthi ngingene. Oh yes. Ngivumele ukuthi ngingene. Yabona? Ngiyacela ukuthi ngingene. Akaphoqi umuntu. Mama ngivumela nje ngingene ngizodla nawe. Ngizodla nawe. Nawe udle nami. Njengoba izwi lenkosi lisho lithi umuntu uNkulunkulu umnikeza ama choices, uchoose ilife bese uchoose nedeath. Yes. uNkulunkulu akaphoqi umuntu naye. Uyemneza choice ukuthi uya decide ukuthi mawuphile ilife enjani, udecide la wena. Uphila ufuna ekufeni or ufuna ekuphileni. Is a choice yomuntu. As likewise Jesus Christ naye is urging everybody. Uyamcenga, uyancenga, uyabacela abantu ukuthi please nivuleleni, ngiyanqonqoza nivuleleni. Uyabacela. Mose umvulela ke uthi ke mose ungivulela ngeke ngifohloze nje ngingene. Mose ungivulele ngizongena ngihlale nawe. Oh yes. Ngidle nawe. Oh. Yakuzwa. Yeah. Bese sithi lapha ya ku Matthew 11:28 athi come to me all you who are tired from carrying heavy loads, I will give you rest. Uthi ozani kimi nonke enisindwa ngemithwalo. Yebo. Ngiyonikeza ini ukuphumula. Le mithwalo is not talking about imithwalo impahla zo in ama furniture or impahla ama bag. No. It's talking about the problems we are faced with. Yebo. Sihlangana nenkinga ezahlukahlukeneyo. Unomthwalo uyagula, unomthwalo uyagulelwa, unomthwalo abantu awusebenzi, unomthwalo imithwalo esiphila nayo la emhlabeni. Mhlambi ndine addiction, mhlambi yokudla umhlabathi, into ezinjengalezo. Kumthwalo lo. Angikwazi ukuphuma kulomhlabathi, ngenile kulomthwalo, ngidlala umhlabathi lo. Addicted kulomhlaba lo. Ngiyadla umhlabathi, ngidla umhlabathi, addicted utshwala, ama addictions ahlukahlukene. Yebo. Ama addicted to gambling. Ama addictions ahlukahlukene. Maningi. Usofuna ukuyeka lento ayisakuyeki. Isiyakusinda. Iyangisinda manje. Yebo. Ngoba sengingenile kule ndawo ngingenile, iyangisinda manje. Sakwazi ukuphuma kuyo. Yes. Mhlambi ngine addiction ukuthi ngithanda abashintsha abamadoda ngapha nangapha. It's a sin leyo, it's an addiction, it's a sin. Yebo. Anything which is a sin is imthwalo lo. Ofana osuswe kuwo lo mthwalo lo. Yes. Wena usakwazi ususa kulomthwalo. Yo.
indlela izinto ezenzeka in the emoyeni akululanga ukuthi uzisuse because izinto zenzeka emoyeni yebo uyabona zingaphakathi emoyeni akwazi uyigeza lonto leyo umuntu owazi ususa yonke lento it's only Jesus Christ isolution ikhona uthi ke uya invite ukuthi uzani kimi nonke nisindwayo nonke uya invite uzani yebo yozani kimi nonke nisinda imithwalo uzonithwalela lo mthwalo izwe lenkosi lisho lithi ke I'll cast your burdens unto him yes yasho lisho njalo cast your burden uthi lahlelani yonke imithwalo kuye yebo mangabe lo mthwalo uyabona ukuthi uyangisinda mina bathi ngazama uzama angikhoni uyawuthatha uthi cast them to him yes uzokuthwalela wona yiko lokathi wozani ke nonke nini nisinda imithwalo uzonithwalela lo mthwalo leyo yandiza wena usotshwaleni une problem yotshwala awukwazi ukuyeka utshwala no problem i-problems eziningi ohlangene nazo awukwazi ukuziyeka lezo problems yinye isolution is to come to him uyathembisa uyathembisa and futhi awekho amanga kuyena akaqambi manga akayena umuntu ukuqamba amanga yebo ngayikufani nomuntu yena umqambi manga no onokukubiza umuntu unokukubiza nje akuthembisa izinto ezingekho yebo kanti azikho ezithembu zakhe zingu yes no amen yes izikaNkulunkulu yebo so thina ke sithembisa sinama empty promises thina abantu sila emnyameni sinama empty promises uyazi nje ukungena nje emlonyeni uyathi uma ngabe ugovernment esefunile amavoti bese bethi mabekhuluma bethi phela nentombi ishelwa ngamanga kodwa makuziwa kuJesu Kristu akashela intombi ngamanga lutho yebo kwehluke kakhulu ngoba ezika Jesu izinto zezikamoya zesasizulwini akuzona izinto zasemhlabeni into zala emhlabeni ziphezi zicontrolwa umnikazi womhlaba oWusathana wawuyo orula la emhlabeni rule emhlabeni uSathana izinto zonke zala emhlabeni zihlanganisa yena uSathana yebo unamanga uSathana unamanga yes so that is why abantu kunabona bafike bathola amanga khona lapho because umhlaba lo ugcwele amanga kaSathana yebo ama empty promises kaSathana yabona kanti uNkulunkulu it's a promise is a promise yebo asijiki sethembiso sakhe asijiki yebo yes and amen yebo makuthe kuzokwenza kanje kuzokwenza kanjalo it's finished ehlala hayi cha ujiki ngizwa kahle so yiko lwathi wozani kimi ke ngizonithwalela uyathembisa ukuthi ngizonithwalela wena une problem yama drugs uzokuthwalela wena une problem yotshwala uzokuthwalela uJesu une problem yokugula okungapheli uzokuthwalela uJesu yes une problem yokungasebenzi uNkulunkulu unaleyo problem wozani kimi nonke uzokuthwalela uzona ama solutions wonke akuJesu akekho kwenye umuntu only Jesus Christ has got ama solutions why any problem esinayo ngiyayithanda le message yabona yebo abesethi ke lapha ku Matthew futhi athi Mark 8:34 yes if anyone wants to come with me he must forget self carry his cross and follow me yebo uthi la omunye nomunye ofuna ukungilandela njengoba sekethe wozani kimi nonke nina nisinda umthwalo nizolandela yena yes mase nimlandela uthi ke uma ngabe ufuna ukumlandela ukhohlwa ngoba umina forget self yebo ngasabi ngomuntu okay ubuwena ngithi lesa sikhathi bozibona ukuthi mina that mina I'm the president mina I'm a businessman mina I'm whatever namagama wami mina ama positions wami ngiwaphethe mina I am mina but me myself and I iyaphela yonke le nto lo me myself and I kuyaphela konke lokho yes you are a new being yebo ngosondela kuye manje usondela kuye uzokuya going to change yes because manje bowuhlezi lapha ungahluhluleka kusolve lenkinga yakho wedwa lapha yes mina I can afford ukwenza lokhu nalokhu
mina that manje uneyimoto unama-business na yonke into izilonko silithi isicebi asilali ebusuku asilali ubuthongo ebusuku mawuqala ukuthi gudlu so ucabanga ukuthi hey sebefikile bazothatha izontshontsho ukuthi kwami hey bazowenza lokhu noloku kanti lo muntu ophuwa yena ulala ubuthongo peacefully lesa sikhathi bowulapha yake busogijinyiswa abantu usogijimisa manje igebengu ngapha nangapha ubona ukuthi le life lena ngiphilayo no ayiyona life le because kwayile mali le ngayithola ngeforgery manje sewubuthi ufuna ubulwa ngabantu ngapha nangapha bayagijimisa ngapha senandawo ukubalekela uthi the best thing let me come lethe izandla ngithi uNkulunkulu now ucela wena ukuthi uzongenelela kule meko enguyo cela ungisize bumina ukuthi mina ngiboss nginemali zami ngina everything in buphelile manje mosofika la uyaphela bumina ukuhlakanipha kuphela ukuhlakanipha la kuJesu kuphela ukuzazi lapho ukuthi mina nalokhu position yami is this and this and this masofika kuJesu kuphela yonke into kusala ngemuva kusala ngasemuva ba icontrol le self control lobo inayo lothi hayi ngiyazicontrola mina I can do anything, this is my life, I run my life, this is my life, nobody is going to tell me what to do and what not to do. Mase ufika la kuJesu kuyaphela konke lokho ukwazi konke kuyaphela izwi lenkosi lithi wisdom yomhlaba uyobe wisdom yomhlaba sifana na nothing kuNkulunkulu ngoba uhlakaniphile uzela uhlakaniphile wena no la kuNkulunkulu akusebenzi lokuhlakanipha kwakho ukuze lize lokho yebo mosofika la uzohamba ngalendlela ekufanele uhambe ngayo uzothatha umthetho wala wezwi uzoqondiswa yizwi la lizoqondisa izwi lamagwegwe lapho aphume ngale mina bu self uzophela la izwi lizoqondisa lithi ubu self uyaphela because ubu self buzanani ne pride yabona ubu self buza ne pride ubu self buzanani buza ne pride busaqhubeka futhi ukuzibona lokho ubu self lobo bungamazi komuntu no undermine bu self buza no undermine other people uzibona ukuthi you are the only one existing in on earth abanye abantu they are nothing yabona yebo so ke ukufika lapha ushintshe ke la thatha isiphambano sakho ube siyamlandela isiphambano sakho ukuthini uthatha uJesu uthatha i-salvation yakho i-faith yakho uhambe nayo ungabheki emuva uyaphambili awusabheki emuva ukuthi ngishiye inani no ubheka phambili ubheka phambili i-commitment yakho lisiphambano la i-commitment yakho lisiphambano lesi it's your commitment obekuyinzuzo ngemuva angisakubheki kudependa ukuthi bekuyinzuzo kanjani dependa ukuthi bekuyinzuzo kanjani because kuzikhona inzuzo ziningi kodwa zikhona inzuzo ezitholakala ngenye indlela eyasebumnyameni yasemnyameni dependa ukuthi lento boyithole lapho uyithole kanjani yebo kuzwa kahle funeka manje uthathe lesi siphambano uhambe naso commitment manje isiphambano manje i-commitment ne devotion leyo yakho uya devoted manje kule lifestyle onayo isiphambano sakho manje ukuthi ile lifestyle manje useyiphethe manje yiso lesi isiphambano sakho i-lifestyle manje uma uzinikele kuyo devoted kule lifestyle entsha isiphambano sakho hayi ukuthi manje uzohlanganisa ngapha akuhlanganiswa la akuhlanganiswa no angithi omunye inzuzo yakhe uthola ukuthi mhlambe bekuukuthi uthanda nje njengoba ukhuluma indaba yomi myself and I ubethanda ukubukwa ethanda ukuqoka bekuyinzuzo kuyena ukuthi mangivela mina yabo nje mhlambe nemoto engidrivayo bekuyinzuzo kuyena kodwa manje uma usuthwala ke manje lesi siphambano sekuyaphela ngami yabona sekungesiphambano engisithwele yebo lokhu kuphela ngawe angithi manje uzithengele lezi if lezi zinto uzithenge ngendlela eright asihluphi izinto zokuthenga ngendlela eright but in problem sekuthenini lezi zinto uzithole ngendlela eright so uzisenza manje your god na inkinga
so zenza uNkulunkulu wakho is an idol manje lezi zinto lezi. Yes, so manje the spirit inside soshintsha ngithi manje mase wamkela uJesu, ispirit sizofike sisebenze sisuse lo kwakungcola ngithi uthe mawuza kuJesu uzofuna ilife entsha. Yebo. Uzoshintsha ke manje ushintshwe yonke lento le engaphakathi lobu pride leya pride yes. Athi niboneni mina nalokhu lokugabisa lo kuzophela. Oh yeah. Mara impahla zakho zisekhona noma uzigqoka manje awuzuzigqoka ngalendlela leya pride yokuthi manje ngiboneni uzogqoka nje like impahla nje because manje indaba ingaphakathi. Oh yes. Indaba yethu eka Jesu ayisindaba outside lentoza change kakhulu. Eyona nto edilwana la the real person is the inner man. Oh yeah. Into ekhulunywa ngayo manje ekhulunywa ngumuntu lo ongaphakathi. Okay. The spirit. The soul. Yes. Khulunywa ngayo. Yinto efanele kulungiseke yona because ingaphakathi lakho ingaphakathi lakho libonakala ngaphandle. Qala ngaphakathi kubonakala the real you. Yes. Is inside. Then lento oyiveza wena behavior yakho itshengisa ukuthi wena ngaphakathi kunjani ngaphakathi. Yebo yebo. Kukumali uthi sesibone ngaphakathi lakho. Ingaphakathi lakho. The real you is inside. Ulo ubonakala ngaphandle, ungaphakathi ubonakala ngaphandle. Yebo. Noma sowuphendukile, ubonakala ngezenzo. Awuzukusitshela. Awuzutshela umuntu. Izenzo zakho ikhola libonakala ngezenzo. Hayi lokho lithi mina ngisindisiwe no asizukubona ngomlomo. Asizi into efunekayo izenzo. Izenzo. Okay. Izwi lenkosi lithi ukholo olungenazenzo lufile. Oh yebo. Same applies ke nomuntu ke ongakamamkeli uJesu. Ubonakala ngezenzo. Oh yes. Ngoba kunamuntu okwazi ubona inhliziyo ngaphakathi ngaphandle kukaJesu kuphela. noNkulunkulu babona ngaphakathi bona babona because they see in the spirit. God knows our thoughts. Oh yebo. God knows everything about us. Yes. Even the drop of blood in our veins was everything. Iqiniso. Yabo. So thina sitshela ukuthi we know and we don't know. Umuntu umbona ngezenzo. Ukuthi umuntu onjani. Ubona ngezenzo zakhe ukuthi umuntu onjani. Yebo. Ne pride uyibona ngezenzo zomuntu. Ne jealousy uyibona ngezenzo. Hey. Bona ukuthi une jealousy. Ingazange uyibheke ngaphakathi. Yebo. The real person is inside. That is why esikhathini esiningi abantu bangabantu kuye kuthiwe umuntu akasekho. Yes. Mayithiwa ushonile. Usophuma umphefumulo umuntu akasekho. But the body is there. Yebo. Is because the real person yiloya umoya. Ibody le is a container. Yebo, container. I-container ya the real person inside. That is why uNkulunkulu athi akahlali ezindlini ezakhiwe ngezandla zabantu. Oh yebo. Yebo. Uhlala kuphi emntwini. Oh yes. Yo. That is right ke moso you are a born again Christian. Wena uyi container kaNkulunkulu. Bayithempeli. Tempeli kaNkulunkulu. Kula ehlala khona. Yebo. Yiko lo kufanele ithempeli leli kaNkulunkulu ungangcolisi. Oh yebo. Ngangcolisi. Yes. Umzimba lo uphatha kanjani? Umzimba lo wakhe uphatha kanjani? Yo. Ngiyakuzwa. Ngoba ngani ufune ukuhloniphe. Yes. Kula ahlezi khona uNkulunkulu. Oh yes. That is why athi uma seqala uNkulunkulu mase uma sebona kungcolile ngaphakathi akasahlali uyashifta. Moya ingcwele mase sebona sokungcolisa kungcolile la uyashifta. Yebo. Asuke. Ingakho kufanele uhlale ungcwele. Udlala uzama ukuthi ungcwalise ngaphakathi. Ukhuleke umenxuse ukuthi uNkulunkulu ngiprune
ngiprune. I'm not perfect, ngiprune ungiprunele ukuthi ngilungisele ukuthi ngize ngibe perfect. Oh yes. Because la emhlabeni nje basisho ukuthi akekho noma umuntu ongcwele ngaphandle kaNkulunkulu. Yebo. So ke thina sihlala njalo sicela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu si repenta every day. Yebo. Ukuthi ngoba ngokukhuluma nje ngokubobheka nje sengonile ngokubona nje ukuthi hey yabanhlelela lento le hey angathi ngayithola sengiqalile sengiyintshontshile already. Hey. Ngiyintshontshile ngamehlo. Yebo. Yabona? Ngimahli ngamehlo nenhliziyo ngiyintshontsile. Hey. Wena ngibheka nje ukuthi hayi akhona next kanti no already ngoba izwi lenkosi lithi siyona ngokukhuluma ngokubona nakwenza nakuliba lokwenza intando yakhe siyona ngalezo ndlela siyona ngendlela zonke. Yebo. So that is why I every day every time asiza kuNkulunkulu we first repent. Yes. Repent. Yes. Sikhona ukuze sizokwazi ukuthi sixhumane naye. Oh yebo. Sixhumane naye si repent. Ngoba umzimba kaNkulunkulu nawo ukwazi ukuhlala ungcwalisekile. Yes. Ngasuka manje sewuyabona manje sengifake izinto zangoma sengenze nokuthi and uNkulunkulu is against into ezinjengalezo. Emzimbeni wakhe kusetshenziswe izinto ezingafanelanga. Yes umuntu ongakalazi izwi ongakazani noJesu uyakwenza lokho. Yes. Uyabona. So ke akunankinga kuloko because akakazi. Uyabona. Isikhathi singa nje ukuthi izwi lenkosi ukuthi isizwe sami siyabhubha ngendaba okuswela ini ulwazi. So bayabhubha ke lapho because abazi. That is why kufuneka thina ke esaziyo uNkulunkulu sitshele usinikeze the obligation ukuthi thina esaziyo siyokwazisa nabanye. Senze lolwazi lube khona. Lukwazi lube khona. Bangazolahleka. Because bayalahleka nje bayabhubha nje because thina we are here but we don't tell them, we don't show them the way. Oh, sithulile. And we are going to be accountable for their lives. They are those lost souls. Yes. We are going to be accountable for them. Fanele thina sibatshele ukuthi uNkulunkulu ufuna kanjani, sebenze kanjani, baphile kanjani. Sebekhona emabandleni sibafundise ukuthi kuphilwa kanjani. Singahlali nje nabo kanjalo. Yebo. Babe bengazi. Yebo. Uyabona. Bese sithi ke lapha ya uJohn 14:6. Oh yes. I am the way to God. I am the way, the truth and the life. Yes. No one comes to the Father except through me. So njalo uJesu. Yebo. Uthi yena uyini? Uyindlela. Uyinani ini futhi uyiqiniso. Aseba yini bese bawuphila. Uyindlela. Eya kuNkulunkulu. Yes. Eya ezulwini. uJesu indlela. Akekho nomunye uzongena ngaphandle ebusweni kaNkulunkulu ngaphandle ukuthi abe ungene ngalendlela. Iyodwa lendlela. Uyipassport. Yes. Angithi mawusuka la usiye eSwaziland. Ubane passport. Yebo. Awungene eSwaziland ngaphandle ka passport. Nasebusweni kaNkulunkulu awungeni ngaphandle kwe passport enguJesu. Oh yebo. Uyipassport. Abe sebeyiqiniso uJesu. Uyiqiniso lokuthi uNkulunkulu uyaphila. God exists. Yes. He is the truth. Jesus Christ is the truth that God exists. Okay. Yebo. He is the truth that God exists. Oh, you are powerful lamazwi ashoyo. Yena uJesu nje. uJesu yena uqobo lakhe. Kuleli qiniso ukuthi uNkulunkulu ukhona. Khona. Oh. He exists and he is from him. Jesus Christ is from God. Yes. God exists. And Jesus Christ is from him. Yes. Oh. Abese sithi lapha uyimpilo, uyimpilo. He's the life. uJesu Christ uyilife. Eternal life. Yes. Not just ordinary life. It's an eternal life. Iqala la impilo yethu ukwamkeleni uJesu. Iqala khona apha impilo yethu ithi impilo yethu leyo to eternity. Yebo. Yabo. Eternity. Impilo yethu leyo. Yebo. Impilo uphila la emhlabeni. Once we accept Jesus Christ as the Lord and Savior,
sophila a new life. Yes. Awusaphili lempilo boyiphila. Because manje you don't that self control, selfness yakho usesenayo lo bobu self mina. Yeah. So controla ngumoya ingcwele. Ngoba once wamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wakho bese uyabhaptizwa, bese ubhaptizwe ngamanzi, bese ungena ke manje ubhaptizwa futhi nangomoya ingcwele. Yeah. Umoya immediately once you accept Jesus Christ as the Lord and Savior, we are baptized, then umoya ingcwele uyangena. Yes. Afika azohlala nawe. Abezokucontrola ke manje. Awuzozicontrol. Yebo. Uphuma endleleni uyakubuyisa. Yes. Uqala ukuvika ubuya the past iza kuwe. Umoya ingcwele uthi no, you are going astray now. Yebo. Come back. I-life yakho manje ihamba kalendlela. Yes. You must yakho i-life funeke manje iphila ngokuthini, ukukhuleka. Yes. Uphila ngokuthini, ukudla izwi. Yebo. Life yakho ihamba nendlela eyohamba ngayo, nendlela okhuluma ngayo, it's going to be different. It's a new life. Yebo. It's a new life. Awusaphili ngendlela yaphambili. You are a new being manje. Yes. Awuseseyiyo lo wamuntu loyo uthi mina nginaloku, mina ngiyiboss lana, akukho umuntu uzongitshela anything. Akusekho konke lokho. Akusekho konke lokho. Akusekho Yes. lonke. Yes. Usophila manje impilo entsha. Impilo entsha ezobonwa ngabanye abantu ongazuyikhuluma wena ukuthi mina that mina no. Lezo eyona nto ongayikhulumayo ongaboasta ngayo utshela abantu ukuthi uJesu inkosi yokuphila kwami. Yes. Mina ngamkele uJesu. Yebo. uJesu inkosi huyo manje ohola impilo yami. Angisaziphileli sengiphilela yena. Into zobooster ngayo leyo ukuthi manje sengiphilela uJesu. Angisaziphileli mina sengiphilela uJesu. Impilo yami seyiholwa uye. Yiyo into zobooster ngayo. Hayi lo mina nginezimoto zami, nginomuzi wami, ngina everything nina that no. Yebo. Ipost yakho manje ubostela ngokuthi manje uJesu inkosi. Yes. Ngamkela uJesu impilo yami yabantsha. Ngaphila kabusha, sengiyekile ukuthanda izinto, sengiyekile ukuhleba, sengiyekile ukwenza lokhu nalokhu ngendaba ukuthi manje impilo yami ayisacontrolwa yimi. Yebo. Seyicontrola nguJesu. Controla ngumoya ingcwele. Ngiyabona. Yiye manje into ezobhosta ngayo ufakazele ngayo abantu uthi yazi uthini uJesu wangikhipha ebungcolini. Yes. Emanyaleni ngangisenza lokhu nalokhu wangikhipha lokhu wangifaka la. Njengamanje nje le yampilo engangiyiphila ngisayiphili sengiphila lempilo manje. Yebo. Asihambeni siyokwenza ukuthi nokuthi achaba mfowethu angisawenza amasiko. Ngiyaxolisa. Sengithathe na indlela manje. Sengithathe na indlela. Yes, you are my family, I love you, are my family. Yebo. But mina ke amasiko angisawenzi. Hayi ukuthi abazonda. Angimzondi. Okubhlungu ukuthi baye bathathe ngathi abazonda kanti cha. No. Ngangithi mosothathe le ndlela. You go to them uthi guys mina manje sengamkele uJesu. Ukuthi abe inkosi nomsindisi wami nokuthi impilo yami iholwe uyi ngasayiphilela impilo yami iholwe uyi. Yebo. Uyabona? Uyabatshela ukuthi impilo yami manje sekenje. Njengoba ngiphila ke le ndlela manje le ndlela ithi mangakwenzi lokhu ngenze lokhu. Ngingenzi lokhu ngingenzi lokhu ubachazisele kahle nje as a family ungazovela uqale nje ukuthi bathi no you go back to them ukuthi bangithi bebesazi we family besiphila kanje wena you go back to yazi bafethu sengiphila lempilo manje sengamkele uJesu ukuthi makangihole manje impilo yami nakho ke uzongihola ngalendlela uthi ngenze lokhu ngingenzi lokhu ngiyenze lokhu bachazisele kahle. Yebo. Bathi besenza bethi babebazi ukuthi bazoloko besho bazogcina be understandile ukuthi lo muntu lo mase senza amasiko kufuneka uyazi ukuthi lo muntu akasingamhluphi ngoba akazenzi zonke lezi bazongibiza kwinto ezazo uzobatshela ukuthi le into ningangibiza manje senza le ningangibiza le nengale but le nale ayihambelani nale nkolo yami. Ngiphila ngale lifestyle engiphilayo ayihambelani nayo bachazele kahle hayi kabi. Yebo.
mangabe befuna ukuthi ba understand bazo understand, but if aba understand nakhona there's no problem. But wena you stick to your lifestyle. Yes. Kwakumnandi lesasikhathi beniphila ngale yandlela beniphila ngayo. Namanje ke kufanele bazi ukuthi ke manje ushintshile. Yebo. uJesu uthi angizange uzokwenzela kulungisa la. Zohlukanisa umuntu bani untombi nomama wakhona, umamazala nomakoti, all those things uzohlukanisa. So wena kufanele uchoose ukuthi which lifestyle and are you devoted ukuhambeni ngale ukubambeni lesi siphambano? Yes. Are you devoted? Na. Yebo. You choose mazikhethela. Mazofuna ukucompromise, then you are not lentoza fit for uba nguka Jesu Christ uphile naye. Yes. Uthi uJesu Christ o lentoza othanda umzali wakhe kunami akangifanele. Yebo, lisho njalo. Othanda umntwana wakhe kunami akangifanele. So when you compromise uzama ukuplease ifamily, or ufuna ukuplease abangani, or ufuna ukuplease whoever, ayihambi kanjalo. Yebo. Uthi ngimfuna umuntu olukuwom. Ngifuna ukuthi mawubanda ubande. Okay. Moshisa ushisa. Yes. So mozoba lukewarm uzoma mduba nje angikufuni zokuhlanza. Zokuhlanza sho njalo. Yes, lisho njalo impela. Lithi njalo ngiyokuhlanza. Mozoba ngapha nangapha ubeke inyawo lapha ulungini ngapha ulungapha. No. Ayikho lento leyo. Ayikho lento ukuthi ngikubambe kokubili. No, ayikho. Bathi abanye hayi impela sengamamkela uJesu kodwa namadlozi ngwayekile. Uyabona ke. Ayihlangani lento leyo. Yebo. Ayihlangani. Ulukewarm manje njalo. Ulukewarm unjalo. Lukewarm, you are a betrayal wena. You betray isiphambano lesi. Banda oshisa. Banda oshisa. Uyangivuma oyoyala. Uyangithatha or angithathe. Yes. Into zimbili. Oh yebo. Akafuni compromise. It's either you are for me or you are not for me. Oh yes. Akafuni ukuthi nje akushare na anybody. Uthi uNkulunkulu am a jealous God. Oh yes. Sho njalo izwi lakhe. It am a jealous God. So manje mawufuna ukuthi wena umbambe nangapha ube nomfazi wakho ngapha, ube ne girlfriend ngapha. Ayihambi kanjalo. Yaphuma endleleni. Yaphuma endleleni. So manje wena mozothi wena okay ngiyamamkela uJesu ngisindisile kodwa angawayekela ngamadlozi. That means wena une boyfriend ngapha, une husband ngapha. Uziphethe zombili. Yabo. Yebo. So akufuneka ngazixutshwe. Mawamkela uJesu, make a decision ukuthi uzophuma kuzo zonke izinto obuphila, ilifestyle oboyiphila, you are going to live it and start a new life with Jesus Christ. Yebo. Hayi ukuthi uzoyihlanganisa uzoyibamba ngapha nangapha. No. Ayihambi kanjalo. Yebo. Akumix. Ngiyakuzwa. You make a decision. That is why I urge you. Yes. Uyabacela abantu abancenga ukuthi cha ngiyacela akaphoqe umuntu. Yebo. Akaphoqe umuntu. That is why ecela ukuthi wozani kimi ngiyancenga wozani kimi. Akaphoqe umuntu. So that umuntu engazothi hayi ubengiphoqile bengizothini, bengifanele ukuthi ngivume vele ngoba ubeke ngifostile ukuthi mangisi. Bengizoyenza njani ngoba ubengifostile. Uyabona? Yebo. Kanti manje mawuzikhuluma efuna ukuthi freely you go to him freely. So that uthi mawufika kuJesu akusho ukuthi mawamkela uJesu njengenkosi nomsindisi therefore uzophila life emthebelele. No. Mawamkela uJesu njengenkosi nomsindisi, yazi ukuthi you are going to face ama trials and tribulations. Yebo. Lapha kuJohn 17 mayikhuleka lapho uJesu ethi ngiyabakhulekela belibele lapha emhlabeni. Yebo. Ngoba usho ngoba yazi ukuthi bathole yena uthole isuffering emhlabeni. Uthi ngiyabakhulekela ukuthi bekhona la emhlabeni. Angisho ukuthi akabakhulekeli ngoba bese ethi bazohamba na. Uthi khona la emhlabeni kuba bazohlangana nama trials adlula lawe engwatholile mina. Bese enyami ngoba bona basenyameni. Yebo. Bazohlangana yabakhulekela ukuthi khona lapho bakhona ukuqina.
Oh yes. Nathi ke masamkela uJesu. Nomuntu ongakamamkeli uJesu funeka azi ukuthi mayisiza kuJesu funeka ayimisele ukuthi uzoyimela le ndawo le. Lempilo le uzoyimela. Akazi ukuthi hayi ngibuyele emuva mina ayinsi njengamakela zama Israelites bayisithi hayi ngcone besisegibhithe thina besisidla besiphuza amanzi kozosibulalisa ngendlala la ehlane. Tshela uMose. No. Funeke uye kuJesu sazi ukuthi uzofika uhlangane nezine attacks. USathana uma uhlukana naye. Yebo. Akathi oh well okay go. No. Because bekakugqilaza. Bekakugqilaza lapha. Yes. Usafuna ukugqilaza. Usazokulandelela. Uzokuhlukumeza more than lesa sikhathi bowuhlezi naye lapha benganandaba nokuthi hayi wele umuntu wami lo hayi umuntu lo kodwa the day you decide ukuthi to take Jesus Christ as a Lord and Savior is the day sinibanga ama real enemies. Ufana nentombi noma insizwe engafuna ukwaliwa. Yes. Ithi ngifuna ukumbona ehlupheka. Yes. Yenza sure nje ukuthi nje ifuna nje ukubona uhlupheka naye kunjalo ke naye. USathana unjalo. Unjalo. Yebo. Umuntu uthi uyamshiya. Ula ke manje uzobona ubuyena the real him, the real devil. Yes. Lesikhathi besadlala ngawe nje ungakamkela uJesu njengenkosi nomsindisi besadlala ngawe nje. Hayi beke kubheke nje ukuthi hayi lo umuntu wami nje kunandaba ethi anytime uzodlala ngaye. But the day you decide to leave him, you have created animosity between him and yourself. Yeah. Uzokuhlala la. Ama problems obonawo azoba double than before. Ngani ngoba manje so decide ukuthi uyam divorce. Yam divorce. Yebo. So uzokuhlasela left and right. That is why funeka uthi mawenza decision ukwamkela uJesu wazi ukuthi ngizokwazi ukufacana nalezi zinto lezi zokuhlangana nazo noma yini ngizofacana nayo. But you are not going to be alone. Okay. Bear that in mind ukuthi mawuhlangana nalezi zinto nawo lesa sikhathi bohlangana nazo uwedwa lapho eloke edlala ngawo uwedwa. This time esekezenza double is because now uyam divorce and ke now wena be sure ukuthi Jesus Christ is with you. Yes. So noma ngenzani noma kungenzeka la kungavela yipi inkinga noma ngavela yipi Jesus Christ is going to be there with you. Yes. Kuba kunjani he's going to be there with you. Oh yes. Omunye umuntu uzathi mayamkela uJesu aqeda umkela uJesu emveni kaloko sekephila le life athi ayayaya abantu hayazi ukuthi lesa sikhathi lesi bengakamkela uJesu mina bengaphili kalendlela bengahlupheka kanje benganama ngama problems ngalendlela enginawo ama problems manje nginama problems more than lesa sikhathi bengihlezi lengamkelanga Jesu. Hayi kungcono kube kungcono nje ngibuyele back to lapho bengiphila kule yampilo yamendalo because ukholo lakhe luncane. Yebo. Ukholo lakhe luncane. He doesn't know ukuthi Jesus Christ is there. Uthi mawungena enkingeni ngena nawe. Awungeni wedwa ke manje. Awungeni wedwa because now you are with him. Futhi nalenkinga wena oyibona inkulu kuJesu incane kabi. Incane kabi. Ngoba wanqoba already wayinqoba lonkinga le. Yabona. That is why ethi ngizoba nani. Yes. Ngizoba nani kuzo zonke situations enhlangana nazo I'll be with you. Yebo. Sho njalo ezwi la ukuthi I'll be with you. Kanti futhi mawungena kulezi zimo lezi uyothi uma usudlulile noJesu usale nobufakazi. Yebo, sale nobufakazi. That's why ifuneke uwazi ukuthi uhamba nabani. Yebo. Kulesi simo uhamba nabani. Uphetheni? Yes. Waba nabani? Uhamba noJesu, uhamba nengahlakahle. Nekwazi ukuthi uhamba naye. Yebo. Ngokungena kule nkinga ukuthi unaye azathi ezwini lakhe athi uma ngabe sesizikuphethe inkinga lo umthwalo uthi uphoselani kimi imithwalo uthi cast your burdens unto me. Yes. Usho ukuthi manje njengoba manje sobona ukuthi manje hayi le inkinga lezi zindlula lezi ayinkinga benginazo ngale. Mina ngisakhona manje ukuthi angisakhona ngazi ukuthi kufanele ngenze njani. Kulapho ke athi khona cast your burdens unto me. Uthi waphonselani kimi. Yebo. Yeah. Manje uthi uNkulunkulu manje hayi Jesu manje sengiyahluleka manje khulekile akulungi bathe ngithi akulungi uthi ke uphonsa ukuthi uNkulunkulu take control. Yes. Take control.
leyalesi simo, because mina I've got no power manje, sengiphelele ngamandla ngoba manje ngisenyameni mina. Yebo. Manje amandla wami wasenyameni aphelile. Angisakwazi ukuthi ngikhuleke ngakhule ngafasta hayi sengihlulekile ngazi ukuthi now I'm giving up, giving everything to you. Take charge. Yebo. Take control. Yebo. So uhle wazi nawe wena umuntu ongakasindiswa, uma wamamkela uJesu ukuthi wazi ukuthi uzothi einkingeni onazo manje zizoba double. And zizoba double is because there is somebody ozokuthwalisa lezo problems lezo. Oh yes. uJesu khona. Yebo. Onamandla odlula wonke amandla. Uzokuthwalela zona, uzokuthwalisa abese kuthwalela zona. Uma uzokuthwalisa usazithwele, uma ubona uyehluleka uziphonsele kuye. Yes. Abese kuthwalela. Qala ngokuthini akuthwalise. Yes. With you. Mosobonto mina ngiyahluleka manje abese sithi bring them to me. Mina ngithwale konke. Emnandi le ndaba ukulandela uJesu. Imnandi indaba kaJesu. Indaba kaJesu imnandi kabi. Imnandi ifuna nje ukuthi umuntu abe ne understanding ukuthi le lifestyle lifestyle enjani. Ayibhekisise nje amcele nje noNkulunkulu amphe amehlo kamoya ukuthi abone ukuthi ukwenzakalani. Yebo. Le lifestyle yipi le lifestyle ukwenzakalani lempilo engiphila impilo bani le. Yebo. Yabona. Then ukwazi ukuthi kanti kunje okay uNkulunkulu Jesu uthe uzongithwalela. Le is above my power. Yes. Take control. Yebo. Take control. Then athathe akuthwalele. Ngoba zalwane ke laba bangakamkela uJesu funeke bahle bazi ukuthi in lifestyle ye Christianity injalo. Yes. uJesu is always there. Yes. Nesimo ohlangana ngaso uzoba khona. Oh yes. Uthi ngiyoba nani? Uzoba nani? Yebo. So ke ungathuki ukuthi hayi abazalwane banama problem, yazi abazalwane bayahluba laphuka. Abazalwane abanazo nezimoto, hayi abazalwane bahlale bekhuluhlupheka njalo. Hayi mina ngeke ngilunge ngena kule mpilo yabazalwane, mina ngiphilela ngezimoto zami, ngiphile ngelifestyle yami, lifestyle ngeke ngishiye le lifestyle mina engiphila ngayo ngendaba ukuthi yokwamkela noJesu ngiyolanda ukuhlupheka nje konke ngizilethele ukuhlupheka. Banaleyo mentality. Yebo banale impela mentality yezinto zasemhlabeni, material yezesikhashana. Hey. Isikhathi uthi izwi lenkosi ufuneke sizilungiselele ubucebi obungazibola. Yes. Basezulwini. Oh yes. Singazibikela ubucebi la emhlabeni obubolayo bophelela, because noma nganama mansions, ngaba nezimoto, ngaba na millions, when I die kuyasala, I won't take them with me. Yebo. Anginazo lapha engiyakhona. Zizosala la. Yes. Zizosala la. What's the use ukuthi usebenzele izinto ezizophelela emhlabeni uncintshe umphefumulo, uhambe uyoshe esihogweni because usacrifice ukuthi mawungaluzi izinto zakho lento ambucebi bakho ukusizana. Izilongo sithi kusizana ukuzuza umhlabathi, ulahlekele ngumphefumulo wakho, uthole zonke lama mentions wonke athole isicebi sabiza lapho ulento uAbraham sathi Abraham thumela uLazaro ahambe ayongitshela abafowethu ukuthi bangezi kule ndawo enguyo. Beyisicebi edla kamnandi uLazaro esidla nezinja lapha ngaphansi kwetafula. Ucebi bakhe edla kamnandi enethezekile, uLazaro edla lapha yabe edla nezinja lapha phansi kwetafula. uLazaro wahamba wathatha uNkulunkulu wambeka esifubeni sika Abraham. Isicebi sona sawushona esihogweni yasha ziyaduma lapha. Sekethi hayi lapha baba Lazaro usize bo. Thumela uLazaro hambe ayokhuluma nabafowethu. Uthi Abraham ola ole if abalaleli abaprofeti abakutshelwa ngoJesu ababatshela ngendaba zikaNkulunkulu bese selapho akekho umuntu ozosuka la ayotshela bona. Yes. Ongakatholi okwakamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. It is the time for you ukuthi wamkele uJesu abe inkosi nomsindisi wakho. Yebo. Uthi Jesu ngiyakwamkela ukuthi ube inkosi nomsindisi wami. Ngiyazivuma zonke izono zami. Uthethelele kuko konke ukwana wami, ungihlanze ngegazi lakho ukuthi ngibe isidalwa esisha, zibe mhlophe qhwa, inhliziyo yami ibe mhlophe qhwa njengekhephu, bese
kuba isidalwa esisha. Yebo. Ngiphume kulobo in the past ngibe in the present. Ngiphume ebumnyameni ngize kukhanyeni. Yes. Yes. Wena umuntu ongakamkeli uJesu, Yebo. indaba lapho. Khuluma noJesu, ngena ekamereni, khulume noJesu, umamkele ukwazi ukuthi emveni kolokho uyofuna ini ibandla labazalwane elikhuluma ngoJesu. Yes. Elishukhuluma ngoJesu, lishumayela ngoJesu. Elikhuluma ngensindiso. Yebo. Uyokhonza khona lapho, khonza uNkulunkulu ophilayo.